Ngiyabingelela kubabukeli, ngiyabonga kakhulu kulabo abathatha iqhaza lokuba ngamalunga ale channel. Siyacela nalabo abangaka-subscribe-i abalithokozelayo lolu hlelo ukuthi ba-subscribe. Ndwandwe, Nxumalo, Mkhwatha, oMkhwatha abakhajwa ngezinde nezimfushane, oSidinane, osothondoze, Kabandle, Nkabayenkosi, wena kaSomaphunga, omngani owamila emini ebusuku wawohloka, nina baseGudunkomo. Abantu bakwaNdwandwe badabuka esizweni samaNgwane. Ukhokho wabo uLanga wokuqala wasuka ezintabeni zoBombo walandela umfula uPhongolo. Wahamba naseningizimu nomfula waze wafika eMagudu. Lapho bakha bahlala baze bazinza kuleyo ndawo, futhi yilapho uLanga ashonela khona. ULanga wokuqala kuthiwa wayebuye aziwe ngokuthi uNdwandwe noma uMkhatha. uLanga wazala uMavuso, owazala uLudonga, yena wazala uXaba, yena wazala uLanga wesibili, yena wazala uZwide eNdlunkulu. uLanga wazala uManukuza endlini encane. Le ndlu encane yayiyindlu kaManukuza. Umlando uyasilandisa ukuthi le ndlu yayaziwa ngokuthi eyakwaNxumalo. Lesi sibongo saqala ngenxa yokuthi uManukuza washonelwa unina esemncane. Ngenxa yalokho kwadingeka ukuba akhuliswe ngokunceliswa umnqumo. Isibalo saleyo minqumo sanda kakhulu ngenxa yobuningi bayo. uManukuza wadideka engasazi ukuthi uzokhetha muphi. Lapho-ke abazanyana bakhe abemdlalisa ngengoma bephethe leyo minqumo, yilowo nalowo ethi nxuma lo, naye omunye ethi nxuma lo. Ngemuva kokushona kwakhe ubuholi bathathwa yindodana yakhe uZwide. Ngesikhathi sokubusa kukaZwide, isizwe sakwaNdwandwe sakhula kakhulu, saba yisizwe esinamandla. Umbuso wakhe wawusukela eMagudu, wehle njalo uze ufike eMfolozi Omnyama. Kusuka lapho wehle waya eSikhwebezi, eduze kwehlathi laseNgoma, wagcina usufinyelele eSt Lucia Bay. Imizi yenkosi uZwide kukwaDlovunga. Kuthiwa lowo muzi wawuhlala iNdlovukazi uNtombazi unina wenkosi uZwide, Ophiyaneni, kwaLindizwe, eSikhwishini, kwaNdwalaza kanye neminye imizi. Amadodana enkosi uZwide uNomhlanjana, uSikhunyana, uSomaphunga, uDayingubo, uNombengula kanye nabanye. uNomhlanjana, indodana kaZwide, uyena owabamba iqhaza elikhulu kwibutho likaZwide. Uyise wayemqeqeshile kakhulu kwezezimpi futhi nguyena owayezothatha isihlalo sobukhosi. Ukubulawa kwenkosi uMashobane nguZwide kwenza inzondo kuMzilikazi, owahamba wayolekelela uShaka nebutho lakhe. UMzilikazi njengoba wayekade engaphansi kaZwide, wayazi ukuthi yini ezokwenza uZwide abe buthaka. Lokho kwamsiza uShaka kwase kubulawa uNomhlanjana. Indlovukazi uNtombazi yayizala uNdlangamandla wakaNtshalitshala. Kuthiwa wafika kusabusa uLanga uyise wenkosi uZwide. Indlovukazi uNtombazi kwakuyinyanga eyayibuye ibe ngumkhunkulu. Indlovukazi yiyo eyalekelela inkosi uZwide ngezintelezi ezinamandla, okuyizona ezazenza kube lula enkosini uZwide ukuba yehlule amanye amakhosi. Kwakuthi uma inkosi uZwide yehlule amanye amakhosi, ikhanda laleyo nkosi lalishuphula liyophanyekwa elawini leNdlovukazi uNtombazi, eyayibuye yaziwe ngeLendlamadoda. Amaningi amakhanda amakhosi aphelela kwaDlovunga elawini leNdlovukazi uNtombazi. uMatiwane, inkosi yamaNgwane, wayeyindoda emfushane, ebanzi futhi enokugoba okuncane. Wayenesibindi, eziqhenya futhi wayeyinqaba empini. Nakuba amandla akhe ayeqinile ayengakabonwa ngabanye.
Izithunywa zakhe zamlandisa ngamandla kaShaka noDingiswayo nanokuthi kwakukhona impi enkulu ababeyihlelile. Manje ezwa ngokuhlela kwempi enkulu wazilungiselela, walungisa impi ayeyazi ukuthi iyeza. UShaka wayefuna ukuthi uDingiswayo enze lo mkhankaso wokulwa noMatiwane ube yimpi ephelele, kodwa uDingiswayo wenqaba. UShaka wayeseliqeqeshile ibutho lakhe ukulungiselela lempi. Babehleli esigangeni bezilungiselele izinto zokudla, izinkuni zokubasa, ukuze bangagodoli. Kodwa-ke uDingiswayo wavumela uShaka kuphela ukuthi amesabe uMatiwane ukuze anikele ngokushesha. Umhlaba kaMatiwane wabe usuba ngaphansi kolawulo lukaDingiswayo nakakuba kwakungakabi semthethweni. Ngaphambi kokuhamba uDingiswayo wanikeza uMatiwane inkulumo eqinile, wathi uhlose ukugcina ukuthula phakathi kwezigodi ezazivukela intukuthelo kumaNguni, futhi abahlanganise babe isizwe esiqinile esihle ngaphansi kobuholi bakhe. UShaka wayedumazekile futhi watshela uDingiswayo obala ukuthi wenza kuphela izitha hhayi ubuhlobo, futhi wamxwayisa ukuthi ngelinye ilanga lezi zitha ezikhulayo ezifana noLwandle zazizomlimaza ngelinye ilanga. UZwide wayezwile ukuthi abantu bakaMthethwa babezohamba kube nohwebelwano. Wathumela izinsizwa zakhe ukuthi bayobaphuca izipho, kodwa lokho kwaba nomphumela wempi owathatha izinsizwa zebutho likaDingiswayo. UZwide wanquma ukuthumela omunye wezinsizwa zakhe uMelusi oshade nodadewabo kaDingiswayo wakwaMthethwa ngenhloso yokuvula ukuthula. Unina kaZwide nomzukulu wakhe bafika kwaMthethwa nesicelo enkosini sokuba anikele untombazana isandla somshado ukuze kuzoba nokuthula phakathi kwezizwe. uDingiswayo wasicabangela leso siphakamiso sokuba athenge isikhathi kuphela ukuze yena noShaka balungiselele ukuchoboza amandwandwe. Noma kanjani umama nendodakazi kaZwide base sebezakhela icebo lobuthakathi ukuze bamholele ekufeni uDingiswayo. Icebo likaNtombazi kwakuwukubulala uDingiswayo esebenzisa umlingo. Wayekholelwa ukuthi uma engathola ingxenye encane yomzimba kaDingiswayo wayengasebenzisa umlingo ukumlimaza. uNtombazi wanika untombazana isikhwama sokuthi alande isidoda sikaDingiswayo ngenkathi beya ocansini. uNtombazana walithola ithuba lokuthola isidoda sikaDingiswayo wase esehamba esebuyela kubo ngokushesha. Lokho kwenza ukuthi abakaMthethwa babe nokusola ngaloko kuganiselana kwabo. UZwide wakha isizathu sokulwa ngokubulala uMalusi owayeshade nodadewabo kaDingiswayo uNomatudli. Lokhu ngokwemvelo kwamthukuthelisa uDingiswayo futhi walangazelela ukuziphindiselela. uDingiswayo wabe eselungiselela impi. Waqoqa amabutho akhe, watshela umlingani wakhe uShaka ukuthi naye aqoqe ibutho lakhe. Icebo labo kwakuwukuhlasela isizwe sikaZwide ndawonye. Ibutho likaDingiswayo lahamba ngokushesha lafika endaweni eseduze nomgwaqo wanamuhla kwaNongoma kwaSomkhele, kodwa abazange bamlinde uShaka noma bahlale bexhumana naye. Lokhu kube yiphutha elikhulu ezinhlelweni zezimpi ngoba kwabashiya besengozini. Umbono kaDingiswayo wasekuqaleni wawumuhle, ukuhlasela ngokuhlukana kodwa ukuteleka ngesikhathi esinye, kodwa uhlelo alwenziwanga kahle.
UDingiswayo wayemi eduze nomuzi kaZwide esibayeni sakwaDlovunga ngenkathi emi laphaya unina kaZwide wasebenzisa umlingo ukumheha ukuthi aze azongena kwakhe. Umlingo wakhe wasebenza, uDingiswayo ingqondo yakhe yaye isimshiya, washiya ibutho lakhe wakhetha ukuzihambela yedwa, wangasho ukuthi uyaphi. UZwide wathi uma esemtholile uDingiswayo esengenile ngaphakathi ekhaya kwaDlovunga, wathola ithuba lokukhipha umyalelo wokuthi abulawe. Kwathi-ke uma esebulawa lase ikhanda lakhe liyashuphulwa layobekwa elawini likaNtombazi kanye namanye amakhanda amakhosi. Inkosi uZwide kanye nenkosi uShaka balwa izimpi ezintathu. Eyokuqala yayilaphaya egqumeni laseGoli, eyesibili isemfuleni uMhlathuze, eyesithathu isehlathini laseNkandla. Impi yomfula uMhlathuze ihlale ikhunjulwa ngendlela umfula ngokwawo owaba yisihibe esibulalayo emabuthweni kaZwide. Izimvula ezinamandla zase ziwuvuvukele uMhlathuze, wawujulile ugeleza ngesivivini. Kwabanzima nokuwela, ikakhulukazi kumaqhawe ayethwele izikhali namahawu. UShaka walinda kwaze kwaba yilapho ibutho likaZwide seliphakathi nomfula ngaphambi kokuba liqale ukuhlasela ngokushesha. Abangaphambili abakwazanga ukuhlehla, uNogada ongemuva akakwazanga ukuqhubekela phambili ngaphandle kokunyathela labo abasebevele besemfuleni. Amaqhawe amaningi ayethukile futhi ashelela ngaphansi komsinga, esindwa izihlangu zawo ezisindayo zesikhumba nemikhonto. Abanye bashaywa ngaphakathi nomfula, amaqhawe akwaZulu ayebaqamekele. Impi yasentabeni yaseGqokli kwaba ukungqubuzana okubalulekile phakathi kukaShaka noZwide kaLanga, umholi wamaNdwandwe. Yabamba iqhaza elikhulu ekulolongeni ubukhosi bukaZulu. UZwide wayehlose ukuqeda uShaka ngaphambi kokuba umbuso kaZulu uqine. Ibutho lakhe lalingaphezu kwamabutho kaShaka. uShaka wakhetha intaba yaseGqokli indawo enganamanzi nokudla okuncane, ukuze enze abakwaNdwandwe babe buthaka. Intaba yayenza isitha sibonakale ngokucacile uma sinyakaza. Inzuzo yamandla. Amaqhawe akwaZulu ayengase alwe ekwehleni, kuyilapho abakwaNdwandwe bezabalaza bekhuphuka. Ibutho likaZwide lalilikhulu kakhulu kodwa laphelelwa amanzi ngokushesha ngesikhathi sempi. uShaka wathumela amaqembu amancane ahlaselayo ukuze avimbe ukungena emifudlaneni eseduze, okwaphoqa abakwaNdwandwe ukuthi balwe ngenkathi bephelelwe amanzi emzimbeni futhi bekhathele. uShaka wayalela ibutho lakhe ukuthi licashe kuze kufike isikhathi esifanele sokugadla. Lapho amabutho kaZwide esekhathele, uShaka wadedela amabutho akhe ayecashe ngemuva kwegquma ukuze agadle ngokushesha. Amaqhawe akwaZulu asebenzisa iqhwa, umkhonto ohlabayo omfushane ogwaza eduze, esikhundleni somkhonto omude ojikijelwayo kude. AbakwaNdwandwe babevalelekile futhi bezungeziwe, balahlekelwa kakhulu.